ungathini kubantu abanethalente noma abanepassion njengawe kuma talent abaphiwe? No, into nje esiyenzayo noma kuthiwa ngabe wenzani empilweni nje yikho ukubekezela nje kuyo yonke into oyenzayo. Yikho ukuthi ubekezele nokuthi uyithande into oyenzayo. Ilawo mabili amagama engingawasho kunanoma ngabe yini oyenzayo noma kuthiwa ibhizinisi mawubona ukuthi ibhizinisi lakho aliyenza iprofit akusho ukuthi kumele uyeke. Ukusho ukuthi awuyeki mawubona ukuthi akwenzeki uyaqhubeka wenza ukubekezela nje nokuthi into oyenzayo uyithande uyihloniphe futhi. Leyo nto mina engingasho ukuthi iyangilekelela kumsebenzi engiwenzayo. Bekezela uyithanda into. Sinibingelele nonke babukeli bethu emakhaya igama ngosimangaliso ngwakwamtshali uMagalela Gase njengengonyama uLinda Mkhonto uNtselenduna uma siyavutshelwa echobeni uKhondlo uGebisa abaziyo ke baye bethi nenkosi ayiqedwa sikulo ke lolu hlelo ke lethu isikhiphani emtshezi namhlanje ke sinesihambeli sethu ke futhi esisivakashele la namhlanje umfoka Xaba naye ke ngiyacabanga ukuthi ke uzokwazi ukuthi asichaze ukuthi njengoba ekhona la kusho ukuthi ungomunye naye oparticipatayo emphakathini ngento ethile. So namhlanje abalalela abazozwa kabanzi ukuthi uma kukhulunywa ngoSiphe mina ngibuye ngimasi nango last born ke angazi kuseyoyichaza ke cha mfowethu siyakubingelela siyakwamukela ohlelweni lethu zikhiphani emtshezi. Siyabingelela mpomtshali kunjani? Hayi sibingelela nababukele emakhaya sibingelela nabo bonke nje abalaleli. uSiphe ulasibhoni ke lo abamazi ngalo wembezi uduma kakhulu ngolasibhoni most of the time. Awu madoda. Hayi cha siyabonga mfowethu besicela ke nje ukuthi sazi ke utshele ababukeli emakhaya ukuthi zikhiphani ngawe emtshezi. Engakusho ke nje ukuthi nje uthi ngoba sengishilo ukuthi uSiphe ulasibhoni abaningi bamazi uSiphe ulasibhoni enkundleni zokuxhumana laphana uma edubula lapha insimbi keyboard. Okay. Noma ngiqashisa mhlambe ngesound abanye bangazi ngoku DJ yakhe. Okay. Yeah ilokho nje ngathi ngidume ngakho esikhothi. Noma ewembisi. Awu madoda cha siyabonga abalaleli nababukeli bonke siyathemba ukuthi niyamuzwa udume ngokushaya ikeyboard. Yabo so kusho ukuthi ujwayele ukushaya kuphi nje ikeyboard like uyaqashwa noma uyishaya esontweni noma kwenzakalani? Umbuzo mnangi kakhulu ke loyo ngoba mina ngingena yonke indawo ngiyangena emasontweni ngiyangena etavern endaweni zobumnandi. Angeke ngisho ukuthi ngidlala uhlobo oluthize lomculo mhlambe akukho la ngangeni khona. Awu madoda angithi niyezwa ke babukeli kusho ukuthi ke noma akuthuna luphi uhlobo lomcimbi ungamind ukuthi umthinte uSiphe Sihle ezokwazi ukuthi ezokwenzela obumnandi. Cha nami ngiyakukhumbula khona la washaya khona ikeyboard komunye umcimbi wadlala insimbi zomaskandi yekabhlungu ngasho ngathi yes kahle nje isidingo so sound mina ngicina sengasasiboni if ukukhona wena ngoba hayi cha umsebenzi wakho mfowethu uyawenza. So manje ukuhamba kwakho ngokwezinga sewukuphi like mhlambe njengoba uqashisa nangesound nje umsebenzi wakho sewuhambe wafika kuliphi izinga? Noma ngingakasho ukuthi sekufikela ngifuna ukuthi kufike khona kodwa sekuzobe kufikela ukuthi engicabanga ukuthi kumele ngifike khona kahle mangicabanga nalawo ngendlela engiqale ngayo kodwa ngiyabona sekuzofika la ekumele ngifike khona ngoba sengiyadlalela nama artists into kanjalo. Abanye bese bebonile nje last month kade ngilalela uSquid lapha e-stadium. Mayela nje eScourt washo ukuthi uzosifonela nomunye umfowethu sidlala naye ukuthi mayela eScourt uzosithinta.
so singasho ngithi sekuzofika kushoda kancane Sekuzofika. la kumele I-support siye khona. ukuthi uyayithola nasemphakathini abantu bomphakathi baqasha kodwa uma kunezinto. Ya i-support ngingasho ukuthi impela ngila ngikhona ngenxa ye-support. Ya. Cha, lalela ababukeli nakhona kuloko siyanibonga kakhulu umsebenzi eniwenzayo ngoba ngiyaye ngisho ngithi ngaphandle kwenu asilutho kwi-industry esikuyona sikuyona because of nina futhi inina ene-right ukuthi makumele siye phansi nizosho ukuthi hey wena nje siyakubonga yabo kodwa nje siyabonga kakhulu ukuzwa umuntu osuke enetalente ebonga ukuthi kuleli zinga kakulo ukulo ngenxa yabo abantu siyabonga kakhulu uyaqasheka ke so mfowethu utholakala kuziphi nje izinkundla zokuxhumana So ngiyatholakala ku WhatsApp, ngiyatholakala ku Facebook, Instagram na TikTok. Yeah. okay so ngoba yonke into lento ngiyayibona ukuthi lento iyitalente kuwena mfowethu Yeah. uqale nini ukunaka nje italente onalo mayelana nokwazi ukudlala ama keyboard nani So letiqala mangikhula ngisho ngasho zini into engikhule nayo ngikhule ngimncane cause mhlawumbe kube angiyithandanga keyboard ngabe ngumuntu mhlawumbe ongakholwa nokukhona. So masocabanga sibheke emuva nje kancane mangikhula ngisesemncane bengingayi esontweni ingeke ikeyboard ngiya nje ukuthi makukhona ikeyboard ngizoya ke esontweni yeah so mayikhona futhi ngizokwenza sure ukuthi lo muntu osuyeqashwa ngaleso sikhathi ngizohamba ngiyohlala eduze kwakhe ha kwasho ukuthi ke esontweni bazoyithenga ke ukuyithenga kwabo kusho ukuthi obvious sengiyipermanent esontweni so kwaya ke wathola ukuthi lo muntu obeshayela akasakwazi ukuthi ashayele waphoqa manje ukuthi kube khona ofundayo ngenhlanhla ukhona umuntu oyithandayo ngakwazi ukuthi ngibe nomdlandla ukuyifunda noma ngingamtholanga umuntu owayezongifundisa ngamthu ngathi ngagcina sengimthola I think it was 2016 yes 2016 la ngathola khona wangifundisa naye wangishiya endleleni ngathola omunye owayeseqashwa khona esontweni then mayengifundisa ngayibamba nje ngosuku mangibamba ngosuku mhlambe kwaphela inyanga ezimbili ngabe sengidlala esontweni ha kwaphela lo nyaka ngonyaka ozayo ngase ngiqashwa ha cause mina ngacabanga ukuthi into eyogcina ngivakela imali into nje engangiyithanda yeah ngangacabanga ukuthi ngiyoke ngiqashwe into nje engangiyithanda nje ngisho njalo yazi into engiyayingisho uma ngifundisa abantu eclassini lami le-acting ngithi mina into yonke oyenzayo kumele isuke uthandweni kungabi yonke into ozoyenza ngenxa yemali because mawubheka uzokwenza yonke into ngenxa yemali kukhona la ozohamba usale khona yeah kodwa mawuyenza into ngothando awubusabheka ukuthi lana kukhona engizokugaina mhlambe ngemali noma kuzokwenzakalani so mina ngisafuna ukuthi sizwe njengamanje ukuthi ke usiphatheleni la kuyona ikeyboard
Abazali bakho bathi mangabe belibona nje ithalente lakho bazizwa kanjani nje sebebona nje ngawo ukuthi hey unethalente elingaka? Ngathini ngathi baba nokuthuka mase ngidlala ukuthi hayibo kanjani manje nakhona mase sengidlala kwanalokho futhi ukuthi mase ngidlala ngithi ngiyaqashwa ngisasithola isikhathi sesikole nento kanjalo sengiyaqashwa bagcina sebethi angiyeke nokuyiyeka kodwa sometimes ngangibona ukuthi iyona engisizayo kahle ya noma babe ngisupporta bebuye bethi ayiyeke lento yakho yabo kokuba into kanjalo. So mina ngisacela nje ukuthi ke njengoba uyindoda ehlanganisayo njengamanje kangaka nje empilweni ungathini kubanye abantu abanethalente njengawe njengabalaleli noma ababukeli abakubukayo njengamanje abanye mhlambe kade bawuthanda umsebenzi wakho inkinga bebengazi imvelaphi yakho ukuthi usukapi nalomsebenzi iziphi futhi ingqinamba oke wahlangabezana nazo ngoba abanye bayayibethi mabethi bayayizama izinto ezibayisa phambili bagcina sebephelela endleleni ngenxa mhlambe yezimo ezithile ngoba phela nezimo esihlangabezana nazo asifani. Ungathini kubantu abanethalente noma abanepassion njengawe kuma talent abaphiwe? No, into nje esiyenzayo noma kuthiwa ngabe wenzani empilweni nje yikho ukubekezela nje kuko yonke into oyenzayo yikho ukuthi uyibekezele ubekezele nokuthi uyithande into oyenzayo. Ilawo mabili amagama engingawasho kunanoma ngabe yini oyenzayo noma athi uyibusiness mawubona ukuthi ibhizinisi lakho aliyenza iprofit akusho ukuthi kumele uyeke ukusho ukuthi awuyeki mawubona ukuthi akwenzeki uyaqhubeka wenza ukubekezela nje nokuthi into oyenzayo uyithanda uyihloniphe futhi leyo nto mina engingasho ukuthi iyangilekelela kumsebenzi engiwenzayo ukubekezela uyithanda into. Hayi cha siyabonga. So abafisa ke ukukufollowa ngoba ngiyazi ukuthi mhlambe unawo ama video nokwaposta mawusemsebenzini wakho noma mawusesontweni kwabathanda ukukulandela ukuthi bewubone ukuthi umsebenzi wakho utholakala kuphi nendawo. Yeah, ku TikTok bengangithola ku Lasbon kusiphela Lasbon 29 then ku Facebook bengangithola kusiphela Lasbon. Then ku WhatsApp bengangithola ku 061 422 8484 nakule 071 072 2929 inamba elula ke lezo ungayibamba ngekhanda umusenkingeni ungakwazi ukuthi ufonele yona. Yes. Cha siyabonga babukeli niyayizwela ke nani kusho ukuthi nanoma kuthiwa unalophu uhlobo lomcimbi usiphela Lasbon uyakhona ukuthi umthole ezokunandisela ngoba kuyenza usisikhathi uthola ukuthi o DJs baqashile basasenenkinga mhlambe basaselect ingoma ngapha kusiphela Lasbon uvele nje navela ahlale phe kwe keyboard nje just ukukhipha mhlambe ama audience busy akwazi ukuthi ke mhlambe bejabule emcimbini wakho. Cha ngiyacela ukuthi nimqashe nimfollowe nasema pageini kuwo wonke ama page nawo channel yakhe mawuthi unawo YouTube nihambe nimfollowe niyo like niphinde nicomment ukuze naye ezokhuthala. Siyabonga kakhulu mfowethu kuwo wonke umsebenzi mfokaXaba kuko konke nokuthi uzo-attenda le show esinayo Zikhiphani eMtshezi. Siyacela ukuthi niqhubeke nisifollowe nathi ku YouTube Isimanga Multi Project nizobe seniwathola ke wonke lama episode esisuke siwenzela nina emphakathini kakhulukazi endaweni esiphila kuyo eMtshezi. Siyabonga kakhulu sithi ke nibe nosuku oluhle. Bye bye.